Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine ekhalelwe ngamasongo kaSigonyelo wesilisa ngokufika kulelo kubeka ukuthi ubezama ukudlengula isalukazi endaweni yase Redcliffe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide medigama lami ngosibonga konke wakandanda Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Zimkhalele owesilisa ngokufika kulelo ngadalanga igama nesibongo kubeka ukuthi ubedlengula isalukazi endaweni yase Redcliffe. Kubeka ukuthi lo wesilisa ubonakale edonse isalukazi ezimobeni sikhala obumaye umphakathi ngenhlanhla ukwazile ukuthinta abezosizo lokuqala iRusa yafika ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameko. Bamfece lo owesilisa ebhizi egudaguda isalukazi zama ukusidlengula sikhala obumaye babe sebemchoka maqede bambamba belokho ehayize njalo engafuni ukusuka phezulu kwesalukazi elokuthi angifuni ngenhlanhla abakwazile ukumbamba saphunyuka isalukazi sabe sesiduka khona ezimobeni. Abantu abashayela esikhulu ihlombe isenzo sakwaRusa ngokulekelela isalukazi sisenkingeni babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana ngalo lolidabo libashiye bebambe ungezansi. Usamkelisiwe sitholelanga uthe cha ayasebenza lama security. Usanelisiwe Msani uthe abamphumuze bakithi ukhathele ukuphila ubonakala ngendlela anamathele ngayo isalukazi. UMamfene lesiphothuse uthe mina mfune zama ukulengisela lo owesilisa obengafuna ukusuka phezulu kwesalukazi. Usenzeni Dlamini uthe kanti abacimi ngana amakhamera babhonye lento lokithi ayifuni ihleli phezulu kwesalukazi. Uboyitumelo Monaheng uthe ukwazi kanjani ukuthi ukhwele umuntu omdala ihlazo leli abantu baloyiwe. Anita Ndwandwe uthe waye bengasho ukuthi ugadle kuqala becima imshini isikhathele ilaba badlala ngezalukazi yini ngampela emhlabeni. Bamshengu Shabalala uthe bakumele beqede ngaye nje lowo ayikho indaba yakhe. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuza ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengayidede indawo ngithi ungibambe evidweni elandelayo.